Amalungu e-ANC ePhalamende kuzomela avikele umholi wawo esishamthetho sikazwelonke njoba ngesonto eledlule kwaphuma umbiko wekomiti lika section 89 owathi umengameli Cyril Ramaphosa unecala kumele aliphendule. Lokho kuphoqe iqembu elibusayo ukuthi libe nomhlangano ngokusheshsha. Emhlanganweni wesigungu esiphezulu bathathe isinqumo sokuthi wonke amalungu avote ngokuphikisa lombiko ka section 89. The NEC will vote against the adoption of the report. Lokho kufana nasesikhathini esedlule lapho umholi babuhlukene phakathi. This has been an existential challenge for the ANC in terms of brand image, in terms of its value proposition as the ruling party. It's been going through from one crisis to the other. Kule minyaka nje i-ANC ibonakala ibhekene noqhekeko olugcina selivela obala loluholele ekutheni kube khona abaphakamisa ukuthi kuguqulwe ubuholi. Umengameli we-ANC osesikhundleni uCyril Ramaphosa wangena esikhundleni ngoba ethi uzolwisana nenkohlakalo, kodwa manje kubukeka kungenjalo njengoba naye ebhekene nodaba lwePhalaphala. While this report may not change his position yet, it adds to concerns about the ANC's miserable situation. In the end, this has never been about the president's private financial affairs, who is, after all, a victim of criminals, but it is about the abject leadership failure. Manje wonke amehlo azobe ebheke uLwesibili oluzayo uma amalunga ePhalamende amela amaqembu ahlukene esenenkulumo mpikiswano ngombiko wePhalaphala.